Mashezi ngicela uqala kuwena. Oh, nibamba nezandla. Okay, abantu bazibamba ngezandla. Phela wena angifiquthe wena. Ekutshela awumniki isikhathi wena. Uba Awumniki ukhathi andile wena. Umene ukuthi Wandile awumniki isikhathi wena. Uhlezi udlala ngaye wena. uthutho dlala ngokwami. Umuntu wakho anini? Kanti nathi Wena yakho islima wena. Islima badlala ngawo. Islima wena. Islima wena. Awusena umfowabo wanti. Ngakho phela khuleka kuzoba right. Umashezi kanti into angakubuza. Azekubuza ngathi. Wathini manje? Sihlehlisa umoya. Ayikho into ngizoyehlisa umoya. Cela sikhulume ehlisa umoya. Ayikho into ngizoyehlisa umoya. Ngiyanibingelela nanke ababukeli beBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Madlezulu. So sivakashela ubhuti namhlanje na kanjani khona lento angasayiboni kahle kwi relationship yakhe esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani suka manje. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sabona njani? Ngiyaphila njani so? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi igama nesibongo nala usuka khona. Igama lami nguSihle kwaNtombela ngisuka endaweni yaseNquthu. Okay, ngicela usichaze kancane ngempilo yakho. Ukhulele endaweni kanjani, ukhuliswe obani and bakukhulise kanjani, complaina ngani noma mhlawumbe ubonga ini. Yonke nje ukukhula kwakho ukuze kube manje. Ekukhuleni kwami singikhuliswe ugogo kahle kahle. So ngiba ngikhule nje abazali ngingasenabo. Okay. Kodwa angenze ngicomplain kangako ngoba cha sona isalukwazi siye sanginakekela kakhulu. Siye sanginakekela kakhulu. Sakuliphi side? Esakulobaba. Okay. Yeah. So Esaka mama awusazi. Esangase komalume cha ngisazi. Okay. Kodwa khona no yona inhlalo ibikade right nje. Kuba ukuthi ke nje ngoba ngifundile wazi ukuthi ngiyofika grade 12 and then mangiqeda ke ngangasithola isikole. So wase uphoqeleke ukuthi ngizame ukuthi ngiyofuna amadola. Okay. Yeah. Okufika kwakho la eThekwini. Yebo, ngiye ngafika kanjalo khona la eThekwini. Alright. So ngicela ukwazi nge-relationship yakho, uhlangane kuphi nomuntu wakho, bekumuphi unyaka and beniphathene nje kanjani? Yebo siswami. Mhlawumbe nje mangothanda ukulandisa kancane. Nje shuthi bengade vele nginabantu besifazane bengithandana nabo, yabona. Abantu. Yebo. Okay. Alokho ngizokuveza nje ngade nginabo abantu kade ngithandana nabo. Kodwa ukuthi abantu bekade ngithola nabo bengibona ukuthi no akubona mhlawumbe abantu engingavusa nabo umuzi. Okay. So uthe uma ngabe senginesifiso sokuthi ngelula umuzi wasekhaya. So ngathi nje ngelinye ilanga lithi kwaku December ngiye ngasekhaya. So mangifika ke ekhaya ngoba ngisho ukuthi kuseNquthu indawo esakhelene nayo inkandla uyabona. Okay. So wawuthi khona umuzi lapha ekwakade kuyokhuliswa ingane yakho. So lapho engafika nami nje ngafika ngakhona lapho enkandla ngahambela kona lo mcimbi. Ila engahlangana khona naye ke usisi lo engithandana naye. Okay. Yeah. So from lapho ke ngabe sengikhuluma neqhikiza lakhe. Ngendaba yokuthi eyoqoma ekhaya. So sikwenzile wonke nje lokho kulandelwa imigudu efanele kwazi kwabo ukuthi uyoqoma ngeduku ekhaya. Okay. Yeah. Ish. Qoma ngeduku. So waqhubeka lesikhathi ke kwa right and mhlambe ke ekuthandaneni kwenu abazali bebezizwa kanjani ngosisi and abazali bakhe bebezizwa kanjani ngawe? Yeah. Cha mina welami side ugogo nje ubekade ejabule kakhulu. Naye kakhulukazi ngoba ubeseyade vele ezothola umuntu ozokwazi ukuthamlekelele ngasekhaya. Okay. Yabona. Futhi nasekhaya kubo cha bangamukela kahle kakhulu. Bangamukela kahle kakhulu ngoba babona ukuthi ngineyinhloso ezinhle ngayo. Okay. So yinje okhumbulayo ngaye othi le ngisho wakuthiwa kunjani nanoma kuthiwa sagejana sengingamxolelela ukuthi uyile nhlobo yomuntu because ngithanda lokho ngaye. Uyabona lo muntu siswami okungijabulisa kakhulu ngaye nokungichaza ukuthi uyangi-understand. Okay. Mina ngumuntu ohlala inhliziyo yami ngathi ncane.
yabona ngiyashesha ukucasuka. Okay. Kodwa Why uvumelela lokho? uyabona mhlawumbe ngizothi nje futhi into Indalo yakho. into eyindalo ngoba Okay. asekukani nje kodwa yabona kuye ngisho ngathiwa ngicasuke kangakanani uyakwazi ukuthi mhlawumbe ngesikhathi ngisuke ngisalapha phezulu athobe futhi akwazi ukuthi angibuyisele nje endleleni yabo. Okay. Uyashayana yini? Hayi ngicela ukuthi mhlawumbe ngingakuvezi lokho la. Ngifuna ukwazi. Mhlawumbe sebeyogcina sebengibuka ngenye indlela abantu. Ngiyaku-understand. Ngoba ngithi manje ngoba ngikhona lapha khona no potential ababukayo. Uyabona. Okay, ngiyakuzwa. Yeah. So, why uzikhethe ukuza kule show namhlanje? Kungani? Usoleni, uboneni, noma mhlawumbe uyibambele ini? Noma mhlawumbe unje uzweni kwenzakalani why ula ekhaya namhlanje? Yeah. So sizami futhi ekungiqomeni kwakhe angithi bekade efunda ugrade 12. Beku 2024 ngaleso sikhathi. Okay. So okushuthi ke wase uyaphasa ugrade 12. Maye phasa ugrade 12 kwawuthi uyaqhubeka ke uya ecollege. Futhi ngakujabulela lokho ngokubuka yabona isikhathi esiphila kuso manje ngiyacabanga ukuthi kubalekile ukuthi sisebenze ngokubambisana. Yeah. So wathi mayifika ke la ecollege hayi futhi siqhubeke sihlale kube mnandi. Kodwa ubese wangivezela ke udaba la wafika kimi wazothi kukhona umfowabo wangasemakhaya kubo eNkandla. Wathi umfowabo futhi nangesibongo. Okay. So wayesethi uyacela ukuthi mangabe kukhona engikuzwayo kuvela emsebenzini ngoba uyahlale engizwa mhlawumbe ngikhuluma indaba kanjalo. Uthi hayi makukhona okuvelayo uyacela ukuthi ngize ngimfakela umfowabo. Hayi nangempela ke kube khona ipost eyavela emsebenzini. Futhi ngase ngimtshela ukuthi hayi akazama ukuthi aphumane naye umfowabo lo because wathi mayechaza wathi babekade vele umfowabo nje babefunda bonke kodwa ukuthi yena umfowabo lona akangaba nayo inhlanhla yokuthola isikole. Hayi right ke so ngingase ngizama ke indlela ukuthi makuvela le post ngaxhumana naye umfowabo lo wakwazi ukuthi azongena emsebenzini. Hayi ekuhambeni kwesikhathi ngoba ngithi beku December ngonyaka odlule. No beku January nje manje mabe siqeda kuvula. Ngizozwa la mangabe ngithi manje siyasihlangana enkantini emsebenzini yabona. Ngesikhathi mhlawumbe ezoma lunch time kanje. Yeah. Futhi ngizozwa la ukuthi hayi umfana lo owumfowabo ngokusho kwakho usisi lo. Uye akhulume abaxoxele la ukuthi hayi kahle kahle yena usisi lo akuyena udade wabo. How? Uthi nje umuntu esekukade futhi bazwana naye. Mina mangabe ngafika ngathatha intombi yakhe. So bathandana kususela high school. Oh. Isibongo njengoba athi ubhuti wakhe nangesibongo, shuthi unesibongo sakhe. Okushuthi unesibongo sakhe. Okay. Ukuthi futhi lokho nami ngizokuthola sengikuthola later because bengingakazi ngibe nayo into ethi mhlawumbe ngizolandelela into ezifana namaphepha angawo ngoba phela ngicabanga ukuthi icompany vele iye iqinisekise ukuthi iprivacy yomuntu ihlezi iprivacy yomuntu. Useke wathola nje ithuba lokuthi uhlale naye umbone nje ubuso nobuso. Sengingahlala naye ngazama ukuthi ngimconfront ngalo udaba olukanje kodwa nje uyaphikala le mhlanje athi kimayi usisi wakhe lo phika konke lokho mhlawumbe uyakusho enkantini manje ngekho hayi uyakuphika lokho naye futhi usisi mangabe ngithi mhlawumbe ngixoxa naye hayi uyakuphika konke lokho nje usakube udaba usalibeka ngalendlela avele ngitshele ngayo uqaleni. Okay. Anihlali nonke endlini nosisi. Asihlali sonke endlini kodwa sakhelene. Okuseduze. Kuseduzane nje ngoba yena ifunda ecollege eThekwini College. Okay. Bahlala ngaphakathi then kodwa ngokuhlala yabona sakhelene so ngabe ngisuke ngifuna ukuthi ngimbone ngiyakwazi ukuthi ngimbone ngaleso Ukuwena uya la ehlala khona noma uyena oza endlini yakho. isikhathi esikhulu kuye kube ukuthi uyena ozosuka endlini yakho. Okay. Yeah. Sure. Mhlawumbe mase nje ubuyele emumva kancane ucabange ne-status zamuntu wakho ubheke mhlambe la kade impostile khona ubafo wakhe mekukuthi useke wamposta before. Yeah.
Mhlambe ubeposta ithombe enjani? Bemposte yedwa noma bebeposta babawu-2 and mawunaka ngokwakhe i-caption mawusuzama ukukhumbula nje kahle ngazi ngeke uzukhumbule konke but awuzama ukucabanga nje ama-caption ayeke athini noma mabepostile isithombe sabo bobawu-2 sike sibe njani nje sibe size kanjani? Yena cha kuma-status uyamposta nje kakhulu. Okay. Futhi ukuthi ngendlela asuke emposta ngakhona bengiye nginganaki ekuqaleni because bengiye ngithathe ukuthi hayi vele umfowabo yabona. Kukhona nje this other time abake baya ehotel bobabili. Oh, okay. Lapho-ke umoya wakwathanda ukuphakama la kimi. Kodwa futhi wathi mangabe chaza wathi hayi no ubhuti wami lo ngaba naloko ukuthi ngoba anginaso isizathu sokuthi ngingamthembi because akaze enze something ezokwenza ngingamthembi so time ngehlela ngezansi. Wathi ngaleso sikhathi babekwenza le hotel bobabili. So ekuphumeni kwabo mabe beye hotela wathi nje hayi babekade ukuthi ngoba bebantu abasuka ngasemakhaya yabo. So babe kwakuyindlela yokuthi baya experience nje ba experimenta izinto ezintsha maye bekhona. Okay. Ngaleso sikhathi-ke mina uyazi vele ukuthi ngihlezi nje ngimatasa isikhathi esikhulu yabona. So futhi ngaba naloko ukuthi ngoba nami angisitholi isikhathi kahle sokuthi ngimkhiphe uyabona because isikhathi esikhulu ngihlezi ngibhizi emsebenzini mangibuya futhi uzothola ukuthi ngibuya ngisuke ngikhathele. So nami ngasho esinye isikhathi ukuthi mina angijabuliswa nalokho ukuthi noko naye ngiyabona ukuthi wakwazi sajabule ngaleso sikhathi nanokuthi vele umuntu ayijabule naye kwakuwumuntu owumndeni wakhe yabona. If uyathola ukuthi hayibo labantu vele bayathandana kusuka kudala ngingakafiki futhi kwayinami empilweni kasisi, then ucabanga ukuthi wenze nje lapha? Ucabangani? Ufuna ukwenzani? Yini ezoba inhliziyo yakhe izoba right mangabe kuthiwa kwenzakalani? Yabona njengamanje sami engifisa ukuthi ngabe mhlambe kuyenzeka. Ngifisa ukuthi mhlambe uma ngabe efika kube ukuthi kahle lokhu okushoyo akulona iqiniso. Okay. Ngoba ngempela uma ngingatholi ukuthi kuyiqiniso ngiyoyiphula kakhulu inhliziyo yami ngoba ngibuka ibanga esesilihambile naye. Selilide kakhulu nje ngivele ngizinikele kakhulu kuye. Ngiyakuzwa. Ngizokhuluma nabo bobawu-2 wena ungekho. Ngicela ungineze isikhathi esincanyana ngikwazi ukukhuluma nabo bobawu-2 because bakhona bazile. Mase ngikhuluma nabo yini ofisa ukuthi ngikubuzele yona kakhulu? Yini le othi okay ngiyakubona konke okunye but mangase ngazi lokho ngizoba right? Ufuna ukwazi? Ufuna ngikubuzele umbuzo othini? Mhlambe siswami ngale ukuthi mhlambe wazi ukuthi noma ungitholele ukuthi ngabe bayathandana ngempela yini. Okay. Ingabe bayalala yini? Ingabe bayalala na? Yeah. Yabona lokho ngicabanga ukuthi ikona nje futhi osengangenza ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngithathe isinqumo from lapho. Ngoba yena njengamanye indlela engimthanda ngakhona cha uma ukuthi bayibantu abangakaze balale ngisho bengathiwa bayathandana. Ngicabanga ukuthi into yethu kusuke kuyinto esisangayilungisa. Amagate avuliwe. Uyakwazi ukungena noma awungakangeni ukuthi ngithathela ekuthenini waqonywa ngeduku. Yeah. So angazi noma wafika icabha isavaliwe mhlambe waqala wena kuqala ukuvula noma wafika kuvele nje umgwaqo usebenza nje kudala. Hayi no ngafika amasango ayisavaliwe. Ngafika amasango ayisavaliwe so wase kuba yimi engiwavulayo. Okay. Uyazi ngibuzelani? Yeah. Kuyenzeka sengizwe kaningi ukuthi bakhona odadewethu la eminyango abayigcinayo bagcine nje amasango evaliwe kuyikona ukuthi basuke bekuma relationships uthola ukuthi yes uyamthanda umuntu kodwa ubuka isimo sokuthi lo muntu mase kuthiwa uyavula amasango angeke akwazi ukunikeza abazali bami imfanelo zabo. Okungcono angibheke umuntu engathi mhlambe uright ephaketheni kuvule yena akwazi ukuyokhokha mase ngibuyela kumuntu wami. Uyangi-understand? Kuyenzeka kaningi so ingakho ngifuna ukwazi kuqala ukuthi wafika kuvuliwe noma cha ngithathela ephuzweni lokuthi uthe
emsebenzini ukachaze ngokuthi umuntu wakhe wakudala wena ungakafiki. So ngifuna uku-understanda yonke lonto le. But ke ngivele basondeze ngizwe ukuthi kwenzakalani. But ukukhuluma nje iqiniso njengoba ubhalile kumfuna umuntu wami. Ishow ihamba kanje uyabhala ngikhulumisane nawe and then mase ngiyabafonela ukuthi abeze ngalelo langa wena othe free ngalo njengoba ukhona la ekhaya namhlanje. So umuntu bengimfonela ngisuke ngithi akeze kwi live show afike nomuntu wakhe. So baze lana nje baze kwi live show abazanga kumfuna umuntu wami abazi ukuthi wena ukhona abazi lutho because ngithe mangibacela ukuthi abasondele ngangakufaka wena abazi lutho nje ukuthi ukhona sebeyibona ngawo uqhamuka. So ngizokubuzela imibuzo le othe ngikubuzele wona kakhulukazi ufuna ukwazi mase ngiyakulanda ke mase ngiqedile ukukhuluma nawe. Alright no ngiyabonga kakhulu. Bambukela bekhaya ngiyacela ungakhohle ukuthi zikhona izimpande zama-Afrika mekwenzeka ukukhona i-product oyidingayo ungasithinta ku-062 219 7748 ngicela ukuthi nisondezelene. Sibone sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo lothando uhlelo lezithandani. So na ikhapuli yethu sihleli nayo la njengamanje sizochazela kabanzi ngempilo yabo othandweni. Sanibona kanjani? Kanjani? Ngiyaphila nazi nabahle. Siyabona. Ngiyabona ukuthi uthanda into ekhazimulayo phakathi kwenu bawu-2. Hawu. Ngicela ngawe bhuti wami ngicela ukwazi kami nesibongo nala usuwakhona. Igama lami nguNkosimphiwe Ngwangcobo. Ngisuka le eNkandla eHlasini Mnyama ngizela ngomsebenzi. La eThekwini? Yebo. Okay, uba usisi. Andiswa ngwakashezi. Andiswa Shezi. Yes. Okay. So ngicela ukwazi nje la nihlangane khona bekumuphi unyaka nanokuthi beniphathene kanjani noba u2 isenaqala i-relationship yenu. Siphathane kahle sisuka endaweni eyodwa besifunda esikoleni esisodwa. Qala kwethu ukuthandana ngasiqale 2022 sise high school. Okay, 2022. Yebo sisase high school safunda ndawonye. Okay. Mhlawumbe abazali bayazi ukuthi noba u2 ngiyathandana. Noba basafihleli. Ngokwami njengoba ngakaveli ekhaya mhlambe abanalo ulwazi lokuthi khona umuntu njengami empilweni yakhe. Bayazi kodwa ukuthi unomuntu uAndiswa. Yebo bayazi ukuthi Mamthanda. hayi singasho njalo impela mama. Okay, mhlambe ke ekukhuleni kothando lwenu nigcine senenza zonke izinto ezenziwa abantu abathandanayo noma khona ningakafiki kuzona. Sikhona isigaba esingafiki sona esandeni lethu. Isigaba sokuthi sishade sikwazi ukuthi nami ngihambe ngiyobika ekhaya. So kushoda umshado kuphela kodwa zonke ezinye izinto nje senizenzile ejulile. Yebo ezokukhombisa uthando hayi eziningi sengisho zaserumini nje. Senzenzile senazenza kudala. Sesenza kudala impela. Okay. Mhlambe ke wakufica uthandana noba usisi. Mina wangifica njengoba saqala ukujola esikole uyena umuntu othando lami lokuqala ke akekho umuntu owafika emva kwakhe akekho umuntu owafika phambi kwakhe sawuyena kuphela nje umuntu engijwele naye yena kuphela umqonda impela. Ngokufana nami ngicela ukwazi ukuthi wakufica uthandana nobani wena? Akekho umuntu ebenginayo yena kuphela namanje. Yena kuphela. Akekho mhlambe ufike ngemumva ndlela thizeni kwaukuthi akuveli kuyena noma ungasabukhuluma? Hayi akekho uyena kuphela. Akekho uyena kuphela. Okay, ukhona umuntu mhlambe okushele ngalendlela ukuthi ukushela ngalendlela ukuthi uyazibona usunaye empilweni yakhe? Bekuyena umuntu oqala ukulala naye? Yebo. Okay. No ngiyakuzwa. Kade ngikuzwa kade usangena la uthopha umchamo. Hayi phela kunjalo. Ngiyakukhuluma ngicela ukuthi uhambe uyochama kancane ngicela ungiphe i-mic usawuchama. Yabona uhambe uyochama sizokulinda kancane. Awungitshela la akekho umuntu osekwathana naye before. Okay, akekho umuntu othanda naye manje emva kwakhe. Ukhona. Ukhona? Khona. Okay. Wasenquthu. Wasenquthu? Yebo. Kuza kanjani ukuthi lo azitshele ukuthi wabreak ubani?
Ngiyaxolisa ukubuza but ngifuna ukwazi nje. Uyena engisenayo. Ile uyena. Usekhokhile ekhaya? Hayi cha. Okay. So lo omunye nisathandana kuze kube manje. Yeah. Uma ngasethole lana? Bengingafisi. Thatha. Baseke babonana before nanoma bekuthiwa ke abazi ukuthi ubani oyini nomunye ukubonana nje baseke babonana. Kwakwenzekani? Ngacela ubhuti lo ekuyena abamaziyo ekhaya ukuthi ngicela ukuthi amzamele umsebenzi ezubhuti wami wazokuthi ubhuti wami. Okay. So ekubonaneni wena washaya intro wathi ubhuti wakho. If bathola iqiniso ngelinye ilanga kuzokwenzakala nempela uba umthanda kakhulu. Engimthandayo yena engisenayo. Uloze naye. Yeah. Okay. So uqedile ukukhamba. Nayi mic yakho. I hope uficele clean toilet njalo. So angihlebelela yini oyithandayo ngodadewethu? Othi nje yabo lento le ngisho kuthiwa sixabana kangakanani sengiyomxolelela ukuthi uyilento empilweni yami lengithandayo. Umashezi lo lapha ngapha uyintombi enhle futhi ehloniphayo futhi enginika isikhathi futhi enginika yonke into. So uthando lakhe woma looking yabo. Linofudumalo phakathi ngakho ngikhethele ngabo bonke laba bantu. Okay, yini oyithandayo ngayo? Umuntu uphathana kahle. Uyanginakekela uthando ngidinga ngiyalithola ngesikhathi sami ngaso. Okay. Ngine surprise yenu so ngiyanicela nje ukuthi nisukumeni ibhenga la ngizoyilanda ngiyibeke nje la ukuthi izongena engicabanga ukuthi nizothokoza. Surprise. Yes. Hayi. Ngela nisukumeni nje ibhenga la. Because a surprise akufanele ibone. Ngiyacela ukuthi nisondezele surprise. Ziyakhala manje. Ngiyacela ukuthi nisondezele surprise yethu niyibeke la. Ngiyacela ukuthi niphendukeni nibuyele la ehlaleni zenu nihlale phansi. Alright. Push up. Iyona surprise le. Yiyo kanye surprise le. Mayi bafika bafu. Mashezi, kwenzala. Sina la bafu. Yini lento enenza? Sihle. Yini lento enenza? Doti mundo. Abo sisomyoni surprise le. Yes, yena impela surprise le. Uhlale phansi sihle. Bafu. Into esidinga ukuyazi la. Sinisane bafu. Ketho. Kuso right sihle. Ngicela ubanikeze. Saphansi bakhuleka bafusekhuluma lo daba lo. Mashezi ngicela uqala kuwena. Oh, nibaba nezandla. Okay, abantu bazibabambile ngezandla. Mfana wena angifiquthe wena. Ekutshela awumniki isikhathi wena. Uba umniki Awumniki ukhathi andile wena. Umene ukuthi Wandile awumniki isikhathi wena. Uhlezi udlala ngaye wena. uthutho ndala ngqoqam. Umuntu wakho anini? Kanti nathi Wena yakho islima wena. Islima badlala ngawo. Islima wena. Islima wena. awusena umfowabo wanti. Ngingakho phela khuleka kuzoba right. Umashezi kanti lento angabuza. Azekubuza ngathi wathini man? Sihle hlisa umoya. Ayikho into ngizoyihlisa umoya. Cela sikhulume hlisa umoya. Ayikho into ngizoyihlisa umoya. Kwenzakalani la? Ngicela ukuchazelwa. Ithini into? Okay, ngicela uchaza side lami. Le show le umfunana umuntu wami ubhale usihle. Aka understand into eyenzakala phansi kwakho naye noba uthu. Akekho right. Uzwe inkulumo eziningi kade zibuya emsebenzini kaBhuti ukuthi nina noba uthu niyathandana. So wathi okungcono avela asibhekele ngokwakhe. Ngoba wena uthe umfowenu lo nangokwesibongo. So ngicela umchazeleke today uyadinga ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu noba uthu. Sihle unkosi umuntu wami. Sukela singakathandana nawe. Ufike vele khona enasikazi siyeke. Ukuthi futhi uyena wafika kuqala kumina, wena ufike vele khona. Nokulala naye, uyena umuntu oqala engalala naye. Awusho ukuthi wena oqala walala naye? Kazuthi ngawushela ngokuqala walala naye. Njengangisho nje ukuthi uyena oqala. So mina sonke lesikhathi kade ungikhanda isilima. Umbona isilima wena.
Hayi ukuthi bengibona ezesilima, ngiyabonga ukuthi umkhokhele iy'mfanelo zakhe fanele ukuthi uzikhokhile ube ngenawo amandla okuthi azikhokhe. Oh, Yabona uma uthi Ufuna uyadelela. imali yakho kuphela wena. Okunye lokho nasifuni wena, ufuna imali yakho kuphela. Khulileka-ke bhuti wami. Njengoba singisebenza ngizokukhokhela yonke into. Umuntu wami ngizomfundisa ngimenzele konke. Ngizomenzela konke umuntu wami. Ngeke ungikhiphe emsebenzini. Umsebenzi ufana nami wena. Kule ubheki ngizomenzela yonke into uzombona. Uzoba nendandatho khona la. Mashezi ungenza kanje. Namhlanje. Ngiyaxolisa. Bengifuna ukuthi Soka sonke enquzo ubheki. ungixhase ngikwazi ukuthi ngifune isikole. Ngithanda yena. Futhi mina sonke lesikhathi umsebenzisa. Ngoba bongenaso isikhathi sami. Bawuhlela umuntu obhizi. Futhi-ke indlela enenza ngayo ayifani. Ngoba bengihlezi ngibhizi, ayi bengibhizi ngoba futhi ngisuke ngithi ngizamela wena, ngizamela ikusasa lethu. Kodwa isikhathi sami bongenaso. Kodwa bothi uyangithanda isikhathi kodwa bongenaso. Isikhathi sokuba nawe bengingakwazi ukuthi ungenzele sona. Into obokwazi ukwenza ukuthi unginikeze imali kuphela. Into ebengangijabulisa. Manje ungani wakuveza ngalokho kimi? Mhlawumbe sihlale phansi sikhulume ngalokho. Bengiyaziveza nini? Babongenaso isikhathi. Bheki miyeke. Okay, kuzokwenzakalani msuka manje ngaphambili? Mashezi ngicela ukuzwa iside lakho. Ukuthi ngimtshele ukuthi nawe umuntu engimthandayo futhi ngeke ngihlukane naye. Kukuwena-ke bhuti ukuthi uyakwamukela lokho noma uqhubeka nempilo yakho. Okay, awunandaba nokukebhuka kwenhliziyo yakhe. Hayi, cha. Oh, okay. Sihle. Ucabangani? Bona inhliziyo yami. Shole phansi impela. Ngizongiphoxa kakhulu. Uthe kumina wabreakwa umuntu wakhe yena. Hayi wena. Wena wazi ukuthi uwena owambreak. Kanti kwenzakalani? Walibona igazi noma cha? Angazi. Awukazi uzofundiswa ngobuntombi ukuthi buphuma bekwenze njani. Nanoma wekuthiwa igazi alikho. Naba beke ukukhulunywa mhlawumbe ngento kanjalo kodwa yazi bese siba nawo ukuthi mhlawumbe ngabe sisuke sihlezi simanje ngithola sikhuluma. Kukhona abathi nasebethi mhlawumbe befaka le nkolelo ukuthi hayi awuyinto mhlawumbe ayenza kudala. Okay. Mhlawumbe uzibona ukuthi kukhona igazi. Imizimba ayifani. Omunye umuntu uyathola ukuthi ubeyintombi ngempela kodwa igazi lingabe bikho. Ayifani imizimba. So nabo beyanye lokho ngicabangela. Okay. So uzobheka omunye umuntu manje. Ngeke usalokho umlandela. Ngoba sekukanje. Ukuthi uyamuzwa ngendlela akhuluma ngakho. Futhi yonke le nto nayo yonke le mizamo esengiyenza ukuthi ngizamela. Ikusasa lethu futhi yena iyizeleza. Mashezi uthe awunankinga nokudabuka kwenhliziyo yakhe nokukebhuka nje ukuphatheka kwakhe kabuhlungu. Hayi cha. Ngoba ukumqoma kwami ongasenhloso yami. Okay. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. So shuthi ukhetha ubhuti wabantu. Yebo sisi. Angiyanikhulula noba uthu. Ngiyanikhulula. Njengamanje uyazibona ungena kwi-relationship entsha nomunye umuntu noma usafuna i-break uphumule nje ke uphefumule nje. Yazi khona into oyishilo ekuqaleni uthe angingawubuzi lo mbuzo ukuthi uyashayana yini mawudiniwe ngoba mhlambe khona enye potential indlela thizeni engenzeka ukuthi uzobona le video le. So ngibuza phezulu kwalokho ukuthi uzimisele ngokuphumula manje noma uthi hayi azilimi ziyetsheni mhlawumbe umaqondane uyotholakala kuhambe nesikhathi uzoqala i-relationship entsha inhliziyo yakhe ihuzuke injalo amanxeba ayophola phambili noma ufuna ukuphumula nje. Angifuni ukuqamba amanga njengamanje angiziboni mhlawumbe ngiba nomuntu wesifazane. Okay. Uyabanyanya? Usuyabanyanya kusuka manje? Yabona abantu bakiya ngami siswami kahle kahle nomuntu engikhuluma naye njengamanje ngabe futhi ngikhumbula umuntu wesilisa noma futhi abantu besifazane abathembekile ngale ndlela. Yazi mhlawumbe njengoba ngishilo mhlawumbe bengizokwamukela. Okay. Bathiwa right noma ngabe kuthiwa mhlawumbe ke ungijolele. Kodwa kube ukuthi at least lokho ukuthi mhlawumbe kwaba yimini umuntu oqala ukulala naye. Okay. Okay. Ngabe sengithola naloko kungamanga.
Ima khona into engiyizwile la angazi noma mhlambe imini engizwe kabi yini ukuthi kwangewena wokuqala and babefuna indlela thizeni ukuthi kukhokhwe ekhaya lakhe. Wakhokha yini wawukhokha umqhoyiso? Yebo. Yo, So yiko lokho ngiphula kakhulu inhliziyo. Yiko ngiphula nje kakhulu. uyanqena yini sewulanda umqhoyiso? Noma awusafuna into ezokuhlanganisa? Ngicabanga ukuthi nje mhlambe uthi ngimane ngi-avoid i-drama kakhulu. Cha kulungile angibese ngishiya nje kanje. Ngiyashiya. Bese nje ngizingeza ikhefu. Okay. So ngithi ukuluma. Okay. Ucacile ukuthi Okay, kulungile ngiyazi mhlambe ngenza ukuthi usakhulunyiswa ukuthi uphukile enhlizweni manje but if kwenzeka uzama ukushintsha umqondo ngiyacela ungitshele mekudingeka ukuthi seyolanda umqhoyiso sizowulanda vele ngoba fanele iphele lento ukuthi kukhokhelwe abafowethu bakhokhiswele amahhala into abangayazi abangayenzanga kodwa kufanele bakhokhe ngethuthuthu ngamandla okusebenza kwabo i-wrong leyo nto leyo. So if siyayeka manje nasesizukulweni esizayo bakhona bazokwenza bekwenza bengavumelananga nopartner babo. Ngiyamncamela umuntu othi okay fine asivumelaneni but obanjwe inkunzi ayikho right lo nto leyo. So if kuyenzeka uyawushintsha umqondo sifanele sihambe sewulanda mewukwenze kushintsha umqondo but mawuthi hayi uright awufuna ezokuhlanganisa futhi si right nalapho. But ngiyaxolisa ngendlela othole ngayo ngiyaxolisa nje ngayo yonke nje ukuphatha kwakho okubuhlungu asikisi. But let's hope oyolandela uzoba right naye. yebo ngiyabonga kakhulu. Ngoba lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nizibonele nani ukuthi siphethe ngaliphi. Ngiyacela futhi ukuthi ungakhohlwa ukuthi ikhona into engakusiza kunanoma isiphi isigulo okuphila ngaphansi kwaso. Ungahlala endlini uthule uthola ukuthi ukugula kuze kuyanda kanti kuba ukhuluma early ungathola usizo lapha eBlack Life Pharmacy impande zama-Afrika. Ungasithinta ku-062 219 7748. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngiyanithanda kakhulu. Nala amanye ama-show ningayekeli ukuwabuka Nkosi yami ukhona uSichaka angimazi ubaba phinde nihambe futhi nona uMlangeni Makhasela kuma-shows amaningi kabi sikhuluma nje ngomabuye emendweni imfihlo ukhona uMlangeni Makhasela akhona namanye ama-show mawudinga ukubuka iBlack Life TV ngena kuwona wonke ungakhethi ishow yodwa wabuke nje wonke. Uxhaso lwenu siyathokozela kakhulu siyanithanda futhi bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black